Asibingeleleke kubalaleli nababukeli beIbhelel the image. Sila namhlanje siphethe iciko lethu. Kumnandi ke ukuba namaciko awelokhali azokwazi ukuthi aqhube umsebenzi wokucula nokwenza konke okunye kwenza. Kodwa ke asikiye konke okunye ke namhlanje igama lami eqala ngizichaze uCase waKaMasondo imina ke ohostile iciko lethu esinalo namhlanje. Asibuye ke size ngapha ngakulo. Simukele bonke ababukeli nabalaleli beIbhelel the image. Silake namhlanje mfowethu sizwa kithi Mntaka baba uyaphila namhlanje? Siyaphila njani mashoba? Hayi akufani mfowethu. Awichaze ke uchazele ababukeli nabalaleli nabathandi bomculo esingawo namhlanje ukuthi ubani lo sinayi namhlanje? Lo bingelelayo namhlanje Ulashazala umduduzi wakaBiyela odabuka phansi le enhlongwane olundu lumahlikihliki wesikamlaba isigodi nazo aphinde futhi ke akhela indawo yakamanekwane phakathi kwenkosi uZungu. Uyena lokhulumayo njengamanje ngibonga nje ithuba engithenga lithola nabebhele ukuthi bekwazi ukuthi bebe nami namhlanje. Sizwa kithi ngizwa mawuqala uthi Ulashazala lelo gama ngicabanga ukuthi akekho umzali ongaqamba ingane igama athi Ulashazala. Ngaphandle ke mangabe ukuthi ke ikhaya mhlambe umuzi omkhulu kanjalo ngeke ngisangene ekutheni mhlambe onesithembu ekhaya. Kodwa ke asingene egameni kuphela lithi Ulashazala liqhamuka kanjani leli gama mangabe liqanjwa abazali mhlambe nayo nincazela ukuthi babeqonda ukuthini? Mntaka baba kusho ukuthi Ulashazala igama nje alithole nje ngokuhamba kokukhula angaliphiwa ngabazali nakho igama nje liqhamuke seliqhamuka nje uqhamuka emoto nje iqhamuka kanje ngalapha nje bayiqamba igama makuthiwa mhlawumbe inaMasondo azimpandla bathawo yadla impandla. Akithi ke phela insizwa igama ilithola ngezenzo, insizwa igama ilithola ngegameko kanjalo ngenebongo zayo. Okay, asidluleke Lashalazala sila namhlanje uyiciko awuchazela ababukeli nabalandeli nabalaleli ukuthi hlobo luni lomculo owenzayo obabusisa ngaye abantu. Ukusho ukuthi mhlonishwa Ulashazala usemkhakheni kaMaskandi kwezomculo la fikele khona wenza uMaskandi wenze nje isikhashanyana cishe mhlambe kuyophela unyaka manje ngifikile kodwa ngathi kunenyanga ezu5 mabesho la ngifike ngidlale khona mabe ngibuza ukuthi Ulashazala ubukade uqashele hayi angicashi futhi ukulandela ikhono lakho akufanele ulandele mangabe ubona omunye umuntu elenza bese uyahalela kodwa kumele uqale ucabange iqala esikhathini samanje akufanele ukuthi uma ngabe wenza into uyenze ngoba usuyibona yenzwa umunye kumele uyenze into mangabe inhliziyo yakho nengqondo yakho ukuvumela bese kuba luthando ke into engayisho kakhulu uma ngabe unothando lokwenza into oyithandayo uyayiphokophele phambili la sengikhona manje sengithe ukuhamba impela ibanganyana kodwa nginesikhathi sincane ngifikile kodwa lokho kungenza ngibuka ukuthi futhi kahle kwakufanele ngabe kade ngangena ngizosho nje phecelezi ngiqale ngo2015 ukushaya ihip hop. Right Kwasho ukuthi manje sikhulele emakhaya sikhule selusa silima ngendlela silima ngayo sicuphe inyoni so lokho wangaphuma egazini ngathi noma ngishaya ihip hop kwasho ukuthi ikhule ngani le ndoda ngase ngishaya noMaskandi ucishe ngo2021 ngangena estudio ngabo January kanje. Okay, indlela engikuzwa ngayo mawuchaza ngitshela ukuthi kusho ukuthi indlela othema ufika ngayo emculweni wangena ngegiye liphezulu ingakho uzwa bakubuza ukuthi kade ucashe sonke lesikhathi ingakho omunye umuntu oqala ukubona manje kuye akufiki kalulu ukuthi uyafika manje emculweni kuye ngazi ukuthi uyindoda kade yangena emculweni. Okay, uthema uqala ke ungena mhlambe ke emculweni ngoba phela mawukhula mawenza into uye ukhule mhlambe kunabantu obukela kubo iliphi iciko mhlambe kulamaciko akhona noma kulamadala othema ukhula wabukela kulo noma ubuthi mawuzicabanga ukuthi mangingafana nobani mhlambe mangingabase zingene likabani mhlambe ke ake ngithi ke uma ubunali iqhawe ngoba sekukhona abamaqhawe manje ubani obulandela inyathelweni zakhe?
uqala kwami ukuthanda nje umculo ngawuqala ngithi ngawuqala mhlambe ngabo 2000 uqala nje wami ukuthanda umculo kahle kahle lo wesintu ngikhumbula nje umamncane wami wayethenga icassette alibukhwebezana leso sikhathi kwakumahawukela wayethengiwa ngaleso sikhathi ekhaya ngalalela yena kunenye nje ingoma ayishaya laphana eyikhuluma ngabantu abakhe sidluleke lapho kodwa ngibese ngilandela kakhulu lenkunzi leya yangapha enquthu kwelaba kwashowbiz umgqumeni right ngamlalela kakhulu bengeke ngithi ngimlandeli wakhe mina umculo ngulalela wonke angikhethi ukuthi ngithanda lo ngilalela wonke umculo kodwa umuntu obengithi ngimuzwa ngendlela engibusisayo bekulibhovu yes kodwa futhi akuthenanga mangikhula ngase ngithi ngifuna ukucula njengaye ngathi nje ngizocula nami ngoba ngiyakuthanda ukucula and futhi ke ngimulalele kakhulu umculo baningi abafuthi engibukele kubona besa recorder ngaka record mina ngimlalela nje ukuthi kuculwa kanjani kungenwa kanjani kwenziwa kanjani ukuze ucule ube right nawe ngelinye ilanga ngasho ngithi uthando kakhulukazi engilibeka phambili kulento engiyenzayo. Okay, right uthema ungena uthi i-album yakhe yokuqala uyenze ngo2021 yipi album o igama layo bebizwa ngani? Bekuliqhude kodwa noma besingeke size sithi album bekungama single tracks nje ngoba phela bengiseza ubhoko ngamanzi ukuthi ujule kangakanani ngebala leyo ngoma leyo ngathi ngiqala ukuyirecorda ngenhlahla kwathi December ngangiyoperforma ngako ingoma yokuqala ngangiyirecordile ngaperforma ngayo cishe abantu ababekuleya kuloya mcimbi baqhaza bonke emva kwalokho base bengibuza ukuthi uqaleni ucula ngase ngibatshela abathi hayi lutho ngibuka ukuthi kushuthi mhlambe nganginothando la lento kusukela kudala ukuthi ngoba ama platforms ukuthi ngikwazi ukuthi ngifinyelele khona ngicule nangalesa sikhathi ngangakazi kumele ngishone kodwa enhlizweni nasengqondweni kukhona ukuthi ngelinye ilanga nami ngiyafisa ukuthi ngushaye lo mculo ngoba ngiyawuthanda ngase ngishaya ke le ngoma leyithi iqhude eyadlama yashaya abantu yalandela ke qhawela kithi elandele lapho beyithini elandele lapho kube ezinye engeke ngize ngibalule njengamanje ngoba ayikakadedelwa hayi sigodleke lezi ngakadedelwa ngoba angifuni ugcina usudedela amabhomu kungakafiki kwempini gcina sisiwaqhumisa wonke kufanele sifike empini bese yaqhuma. Okay, asize la qhawela kithi uma ungena emculweni ngicabanga ukuthi umculo enye indawo enengqinamba zakhona futhi enobumnandi bakhona kukhona yonke into lapha emculweni. Uthema ungena wena iziphi ingqinamba nobunzima uthema ungena wadibana nabo wazwela kwaze kwafika mhlambe la uthi khona mhlambe sengingaze ngicabange ukuyiyeka lento engiqalile mhlambe iphupho lami ngilithathe ngenye indlela akusilo leli wenziwa ke nakhona ke phela izinto odibana nazo endleleni. Mhlonishwa cha mfowethu ngizocela ngithi ukuhlehla kancane okusho ukuthi ngoba ngeke ngathi ukubalula eqaleni ukuthi ngaqala ukulalela umculo ngo2000 okusho ukuthi yonke leminyaka cishe elako 20 bengile ngibuka ngifunda ngibuka nakubantu abangemuva ukuthi bashayeka kanjani noma baphumelela kanjani futhi amathiphu abo noma izinto zabo bezenza mina bezingithiphisa ngifunda lapho kusho ukuthi makuthiwa kufundwa kwabaphambili ngangifunda mina ngezenzo ngangiyibona zenzeka nana ukuthi ngangibuye ngivakashele ezinye zezitudo ngibuka abafethu becula ngizwe ukuthi la kwenziwa nje bese ngibuka le structure samaskandi ukuthi okay uma kuthiwa mhlambe angifuni ukuhlukumeza nokuphatheka kabi into engiyenzayo kumele ngenze njani kwaba ukuthi ngibekezele ngilalele ngilinde ngibuke kuze kufike isikhathi sami ngicabanga ukuthi sekuyisona njengamanje ngoba ngeke ngasho ngathi ngiqale ngo2021 kodwa manje usungazi ukuthi ngineminyaka lako 10 or 5 ngendlela nje idumela elenzeka ngayo kulento engiyenzayo noma kulomsebenzi engiwenzayo. Right, uma kwenzeka uqashiwe noma umenyiwe ukuthi uzoperforma uma kwenzeka uthi uyagibela stage uzwe kukhona abathi hey akehle lo kuphatha kanjani lokho ukwazi kanjani ukumelana leyo ncindezi leyo ngoba ngicabanga ukuthi la kubalandeli bakaMaskandi bahlukene phakathi abanye bathanda umunye abanye bathanda umunye mabe ngakufuna bakufuni bazokwenza show ukuthi basho noma yini abayisho wena ukwazi kanjani ukumelana leyo ncindezi yabalandeli? Cha ngizocela ngicela ukuchaza la kulesimo lesi ubhuda sibuzayo ukusho ukuthi mina ngoba ngeke ngasho ngathi umculo ngulalela wonke ngikhethile nanokuthi ke ukufika nento entsha kubantu
kubenza ukuthi befuna ukuthi befocus kakhulu kulento osuku uzoyenza ngaleso sikhathi. Uma ngathiwa ngihlangabezana nakho lokho kungakubi, kungangilimaza futhi, kodwa ngahamba ngoyinuka amakhwapha ukuthi ngabe yini le embi abayizwile ngalezi ngoma amathu bayakwenza ukubaphatha kabi, kodwa ngebhadi bengakakwenzeki. Kunalokho besafuna ukuthi ngiphinde kunalokho. Uma uqeda bathi qhubeka, bathi ngiqhubeka, kusho ukuthi o-MC bese bithi cha isikhathi sigcina la bese nami ke ngehlela ngezansi. Nazo qhawula kithi leli gama lamavukane likuphatha kanjani makukhona umuntu ongafika kubize ngevukane? Hayi, elamavukane mina ngathi ngimina ngolashalaza nje ngakhulumela umunye umuntu liyangijabulisa mina. Liyangijabulisa umuntu mengibiza ngevukane, angibi nankinga ngoba ngendlela yena asuka abona ngayo mhlawumbe ukuthi ngilivukane, mhlawumbe ukuthi angakafinyeleleli sasigaba sabaculi asebe phambili kunami. Lokho akungithunuka amanxeba, kunalokho kungigqugqumezela ukuthi ngiqhubeke ngelinye ilanga bese ngimbuza lo muntu ongasho njalo bese mhlawumbe egcine sethi uyahoxisa amagama akhe. Lokho kuyangikhulisa ukuthi umuntu engibize ngevukane, kodwa ngeke ngithi ngizohliphula nje komunye umuntu ngizokhuluma ngize ngicule. Ngeke ngithi umuntu mayesho njalo ukuthi ngiyivukane ngithi angisile ivukane kodwa ngenkuzo ukukakwa, ngoba nabo abafowethu laba basebedumile baqala la ngikhona. Istep sokuqala le. Istep sokuqala lesinabo abadlula kusona. So ngiyaye ngithi uma ungibiza ngevukane awukhuluma ngento velele ulimi nje lethu la emhlabeni. Imvamisa ngizwe ma bekhuluma abasemculweni bethi la emculweni ukuze ube inkunzi emavava fanele uthi mawuqala udibane nengqinamba ukuze uzokwazi ukumelana nencindezi esemculweni. Uma ngikuza indlela ochaza ngayo ngikuzwa ngathi u strong enough ukuthi ungakwazi ukumelana ke nazo zonke izimo. Okay, uma uqala lo mkhakha wokungena emculweni ekhaya bayithathe kanjani lento? Bayimukele kahle noma nakhona bekunencindezi yakhona uthi wenze okunye kuthiwe yenze okunye, uthi wenza lokhu ngesikhathi sokuthi mhlawumbe ufuna ukuyo rehearsa ngibona bakufuna wenze enye into bagcina sebathi nalento yomculo wakhe asiyiboni kahle? Because iyenzeka naleyo nto namhlanje bona bakubona umfana osekhaya wena uzibona uyici. Mfowethu ngizoxolisa nje ukusho lokhu noma ngehli kahle. Mina ngithe sengiqala ukukhombisa ukuthi nginothando lomculo kaMaskandi. Bengihlala nogogo abesilisa nje ekhaya akaze bebe khona ngaleyo ndlela. So izinto bengizenza eqeleni ngibuke ekhaya sengimsula bengumuntu oyifihlayo kahle kahle. Ngakho leli gama lashalaza liqhamuke ngezinto ezicishe ifana lokuthi angivezi kahle kahle. Zonke izinto engizenzayo qhamuka sezilibhomu kungakholakala ukuthi hawu uye lo noma kusuye lo. Kunalokho bavele bathakasa kakhulu ngoba umcimbi oqale ngawenza babe khona bonke abasekhaya, babe khona bonke kuona, bajabula kakhulu. And futhi abakholwanga namanje abakakholwa ukuthi ulashalaza lo wenza into lo muntu lona uphansi kangaka uthulayo. Yebo. Nakho ke ngifuna ukuthi ke mhlawumbe njengamanje uthe zikhona ingoma osazigodlile. Uma ngabe kungafika umuntu namhlanje ethi uyaqasha ucela uzoperforma emcimbini wakhe noma uyaqashwa kule mcimbi kaMaskandi evamise ukuba khona, ungakwazi ukufika ube ingxenye lapha? Ngiyakuthakasela kakhulu lokho. Right. Ngiyakuthakasela kakhulu kangangoba ngabona ukuthi futhi le ndlela yami le ihamba ngalendlela engifisa ngayo nengihlele ngayo. Okay, lokho kungitshela ukuthi ke futhi zikhona ingoma ngoba uthe usafihla induku emqubeni, futhi zikhona ingoma eseziredi njengamanje okungathi makuthiwa uyabizwa ufike uyikhiphe qhumisa ibhomu ngaleso sikhathi. Hayi mhlonishwa impela, hayi ngicabanga ukuthi islide sikaMentshiso ngisiphethe impela manje. Uma ngabe kuthiwa mhlawumbe ethiwa angihambe ngiyoperforma lapha ngafike ngokukhwizisa uMentshiso impela bayophapha mabesemlilo nonzima. Kusho ukuthi abantu abanemicimbi sebengakwazi ukuxhuma uLashalaza azojabulisa abantu. Hayi impela, hayi bengangingabazi futhi kulokho. Bengangingabazi kakhulu lokho ngoba imicimbi sengidlalile sengihlula ngisho ukuyibala njengamanje. Nanokuthi ke uma ngabe wenza into uyizwe response yabo abantu osuke unabo ngaleso sikhathi noma uzobajabulisa ikhombisa ukuphakama, okusho ukuthi ikhona lento osuke uyenza. Sengingasho ukuthi
impela benganqasha ngokugcwele ngoba phela imphumela yezinto esizenzayo sithola kubantu kunjalo angingeze kanjena nami igama likaLashalaza kodwa angiqala ukulizwa ukuthi mhlambe bekushoda ukuthi ngibone lo muntu obizwa ngoLashalaza isiqu sakhe yes bese kushoda lapho ukuthi ngimbone kade ngalizwe igama likaLashalaza angenze kanjena iqhawula kithi siyabonga kakhulu ukuthi sesizoyiphetha indaba yethu siyabonga kakhulu ukuthi uzwakala uyiqhawe elizethembayo futhi uzwakala uyiqhawe elizimisela ukuphokophela phambili futhi uzwakala uyiqhawe elingeke kusasa kuthiwa liphela amandla ngenxa ukuthi abantu bathini kulo kuphela enye nenye into esikushiwo abantu iyona esikunikeza amandla uqhubekele phambili nanokuthi ke ababuye bathi abaziyo bathi imoto ehamba iyona ekhonkotha izinja uma ngabe bekubiza ngevukane bakubiza ngoba usukhona endimeni bebengeke bakusukele ekhaya uzelusele inkomo bakubize ngevukane igama lamavukane litholwa umuntu osevelo sekhona endimeni so ke mabakubiza kanjalo bakunika ukuthi ke wena usungenile vele endimeni qhubekela ke phambili ngifuna ukuthi ke sivale kanje ngoba abantu abaningi abakwazi nokuthi utholakalaphi imicimbi enjani odlala kuyo okwazi ukumenyelwa yona ukuze bangagcini ababukeli noma ke abathandi bomculo bagcina sebekumema kanti mhlambe awudlali kulowo mcimbi imicimbi enjani odlala kuyo noma nje mawusubiziwe na negotiate kahle naxoxisana Ulashalaza ziyadlala okusho ukuthi imicimbi engihambelayo noma enginandisa kuyona angeke ngize ngithi khethekile ngeke ngize ngithi futhi ayikhethekile mase xoxiwe uma ngabe xoxiwe sebesifakile isicelo kungaya ngokuthi nginamandla angakanani okufinyelela lapho kodwa ngikhola ukuthi njengoba ngiwumuntu nje kanje ophilela abantu nophila nabantu akukho la ngeke ngifike khona makuthiwa ngiye khona nje shuthi ngisho ngithi cha bengazizwa bekhululekile ukuthi bengangibiza noma ngabe kuthiwa yimuphi umcimbi ibaby shower noma ngabe iphathi yengane noma thu memulo noma umshado noma umkhehlo noma yini la kuhlangene khona abantu nje kahle Ulashalaza uyadlala akakhethe bala lento ukuthi kukubi qhawula kithi utshela ababukeli ukuthi utholakalaphi inamba otholakala kuzo mubhukwa zonke lezo zinto lezo uma ngabe kunenamba noma i-email noma nanenye kwezokuxhumana bangathola abafisa ukulandelela Instagram Twitter zonke lezo zinto lezo kusho ukuthi enhlakeni lezokuxhumana umuntu mayifina ukuthi engithole engangithola enambeni siqale kuyona ethi 082 096 4805 asiphinde baba 082 096 4805 bese WhatsApp iyenza konke ngoyisanda ngisho SMS ngisho please call ungawenza right ya WhatsApp but ya WhatsApp iyakwenza lokho bese kuba ukuthi ku Facebook uzothi Lashalaza noma uzothi Lashalaza SA moko wathi nje Lashalaza SA uzovela lapho uye ku TikTok uthi nje Lashalaza kuphela umseshe uzomthola ukuthi uLashalaza lapho uphinde futhi uye na Instagram uzomthola futhi uLashalaza lapho nje Lashalaza uzobe sekuyivelela konke nje ukuthinta uLashalaza even nama video la se perform ekhona uzofika uthola lokho uphinde futhi ye ku Twitter uzophika useshe futhi uLashalaza bese kuba ku WhatsApp kule number sengishilo ke ngicabanga ukuthi izona inhlaka lezi ngathi ngatholakala kuzona information. Okay uLashalaza uma ebhukwa ethe uyabhukwa namhlanje kuthiwa uzoyodlala eFriday uma ngaba asebambukile uyafakelwa yini imali etoro cha hayi lokho ke ngoba sekwabalula siyayiprefer ukuthi umuntu mhlambe mayifuna ukufaka imali mhlambe ngayifaka mhlambe kuma account ahambe o deposit ongenani ngoba ezitolo kungathiwa kuyadelay mhlambe ngenzeka mhlambe umuntu usemtuba mhlambe emtuba awukho checkers noma nje into ekanjalo kodwa nje ngaprefer ukuthi uma kuthi umuntu uyangibhuka ufuna ukufaka imali mhlambe ngayideposita ko Capitec noma ko FNB noma ikuphi la engenza khona. Nizwile ke babukeli into esibalekela la qhawela kithi sibalekela nokuthi kuyenzeka
kube nalaba babiza ukuthi amapokoza, kube kuqhamuke umuntu azokhanda i-account eyifake azibize ngolashalaza, aqede lapho athi uyabhukhwa imali ayifakwe etoro kanti usekwenza lokho ngegama lakho. Ingakho uzwa ngibuza ukuthi uyafakelwa yini imali etoro ukuze abalandeli bakho nababukeli bakho bezokwazi ukuthi uma ngabe kunomuntu othi ulashalaza uyaqashwa ucela ukufakelwa imali etoro bazi ukuthi akuwena lowo. Cha impela hayi bangumele bekunotha impela lokho kusuke kube ngathiwa kube ngayena ulashalaza wenza lokho. Uyabaqinisekisa? Ngiyaqinisekisa ulashalaza ngeke zithi hamba udeposit imali esitolo kodwa uyokunika i-account number yakhe noma uyokunika izinto eziyokhombisa ukuthi i-account engalashalaza. Ngicabanga ukuthi enambeni lengishilo akekho umuntu ongaforge inamba ukuthi inamba yakhe iyenze enye into bese ngayitholi i-notification yalokho. Angibuze ngeke ngize ngiqamba manga ngiseseyindleleni zokushaya sikhona sona siyakhala kodwa asinawo amandla ukuthi singakhipha abantu singakhipha ingoma ngashaya mhlawumbe live mangishaya kodwa sesesikoleni sakhona ngasho kanjalo nazo lungile insizwa yakithi. Ngibona ngathi sesifikile emaphethelweni ale interview yakho. Sikufisela inhlanhla kakhulu siyibhele the image ukuthi kukho konke okwenzayo ongathi ungaqhubekela phambili. uNkulunkulu nje akusize uhlonipheke. Kuyahlonishwa endimeni. Singatholi kakhulukazi ngizokusho nje lokhu ngoba mina ngingasolundi nawe ungasolundi. Singakuzi usuthuka inhlamba usuthuka abalandeli usiwenza konke okunye nokunye noma kusasa kungase kuthiwa usudumile usuyiciko elidumile kangakanani. Bahloniphe nensizwa yakithi abantu thina ulundi sidume ngakho ke ukuhlonipha. Uyabazi ke nawe amaciko esinawo la eduze akazuzu ukuthiwa kukhona kwenzile singakubalela baba uThokozani la akazuzu ukuthiwa sethuka umuntu akazuzu ukuthiwa senze lokhu nalokhu nalokhu. Ngicabanga ukuthi uma kuqhamuka nanoma yiliphi iciko la ulundi elizocula umaskandi siye sithi lizalwe uye noma mhlambe ke lingamlandeli ngaleyo ndlela kodwa siye sithi lizalwe uye ngoba ilona ciko esinalo la ulundi nanjengamanje. So ke sikhuthaza nje lokho ukuthi jabulisa abantu insizwa yakithi bazoqasha abantu ufike usebenze wenze umsebenzi wakho ngendlela ofundiswe ngayo. Inhlonipho uyangithandile mawuthi ukhule nje insizwe eyikhulele nogogo ekakhulukazi asivamilisile ke kuba nezinkinga enganeni ezikhuliswe wogogo. Sibaningi ke sikhuliswe wogogo ingakho sila isikhona namhlanje. Sikufisela inhlahla ke insizwa yakithi ingathi ungaqhubeka kahle emsebenzini wakho uzinikele nje ngakho konke ubekezela ingqinamba zonke zizokukhulisa zizokwenza ube yenye into. Kusasa sizokuza sikhuluma interview ehlukile mawusikhuluma kwezinye indawo eziphezulu sisho nathi sithi siyayazi le yansizwa sake sayi interview. Sifisa nje ukuthi sikuze usukhuluma okunye usuchaza izinto eziya phambili ezizokwenza ukuthi nokulandelayo ngoba bakhona ozobazala bakhona olashalaza abazozalwa emva kwakho abazofisa ukufana nawe. Sicela usakhele abantu abazoba yikusasa lomphakathi. Ungasakhele abantu abazosilimazela umphakathi. Bonke olashalaza bazoqhamuka emva kwakho akube abaphilayo. Yabona sikufisela inhlahla insizwa yakithi siyabonga. Angibonga kakhulu ngiyabonga kakhulu kuyibhele the image ngibonga kakhulu ngethuba bathe bangipha lona. Ngiyathemba ukuthi imbukeli wami lapha ekhaya uzokuthokozela ukuthi ngelinye ilanga uyithola usumantana nami ungibone ngikwenzela okuhle ngiphinde ngibonga nakuwena bhuti wami ngesikhathi sakho ngiphe sona. Ngiyabonga mbukeli lapha ekhaya ngiyabonga nabakuyibhele beqhubeke nje benza izinto ezinhle emphakathini ngaso sonke isikhathi besicoshe la basicosha khona sinelutho sikhuphuke nabo. Ngibonga kakhulu soze ngakhohlwa nabafowethu nikwenze kimi nikwenza nakabanye lapha emakhaya wonke abantu sibamukelekile ukuthi abafisa ukusebenzisana nathi siyibhele the image. Inamba yiyo le evelayo lapho escreenini ningasithinta kuyona sikwazi ukusondela eduze lapha enikhona senze umsebenzi siqhubeke siye phambili. Siyabonga kakhulu.